umhlabo wami nganitshela abafana bami ngathi umhlabo wami mhlaba wakongwenye mhlaba wamantimande mhlabo wami ngiyowubusa kuyoze kubuye obuyayo mhlabo wami wanikwa mina lo mhlaba wami I do what I please when I say it moves ngoba ungowami umhlaba wami bafana bami niyoze nithi bhuti enkosini niyoze nithi king emfaneni umhlaba wami ngiphethe wena ngiphethe nawe umdala omncane ukhothama la angiphathe lokho kufebayo ke ngungephihli phohlo phahla khihli qhoqo umhlaba owami anibambe la. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuye ubambolunye uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome, Dlamini. Please, Baba, please. Shandare Bobo. Si popo. Si. Please, Baba, please, Baba, please. Please. Shandare Bobo. Si popo. Si. King yama king, mhlabo wami, take me straight to kwabafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Ongitholele Tanzania. Awufuna lo thando. Ithini uZulu? Ghana mna, Tanzania, Nigeria, funa lo thando. Until I say Tanzania, Ghana, SNL. Sanibona ninjani? Hello. Niyaphila? Niyaphila fethu. Ayibo bhuti wami umZulu. Ngifumzulu. Umsuthu. Nje. Umndebele. Mjozi. Oh, my sister wena uyini umDurban. Umxhosa. Oh, no, sambe sibuza lana sho ukuthi sithunywe ubhuti omdala. Oh, ayasibafaka ngaphansi kweumbrella ozani sondela kumuntu wakhe. Futhi asisuke nje emgaqweni ozana ngicela unibuze imibuzo. Ngiphisana nga something okay kahle lapho bhuti. Okay kahle. Mfowethu lo ngiphisana nga something la ngifuna ukuniwinisa namhlanje. Ngifuna ukubona ukuthi iknowledge yenu ihamba kanjani. But ngicela ningimela ngala wena noma isister ngapha. Ya mina ngizomala sondela ya. Ngizoniwinisa. Yabo? Ophendule kahle imibuzo ngizonirequestela mase ngidlani yakhona. Noma ngabe kuphi. Sure. Okay. Bani kama? Igama lami Thapelo. Ubani kama sisi? Karabo. Okay. Thapelo. Yeah. Yamazi uBig Zulu. Yo, ngiyamazi. Uyayazi ingoma yakhe entsha? Ngiyazi. Sisi? Yes. Awazi ukuthi kunengoma ayifeature bani? Khona engibonile ayifeature uCasper. Ise Tanzania. Kanana. Unale thando. Tana ngizonirequestela. Ngiyabonga kakhulu sisama ukusavile. Ngiyabonga kakhulu. Ngizonirequestela. Sure, mfethu mina igama lami nguKing Ginger. I come from University of Kwangwenye mfethu under ikhethe office MTV. So into esambe siyenza sambe sibuza abantu imibuzo. Njengoba bese ngikubuzile ngobhuti uBig Zulu. Sengiqhubekela phambili mfethu yabo ngisazokubuza nangevili. Ngabona nje okuningi nje ngisazokubuza. Kodwa kwamanje ngifisa ukuyazi wena noma isister ingabe niyathanda
Yeah, sithandana. Oh, hayi nice one. Seswami, ungathini una into oyithandayo ngobhuti? Konje uba uthoba igama? Thapela. Ubhuthapela. Unenhliziyo enhle nje. Mm. Umuntu right yabacinga labanye abantu. Hayi wena, sondelani ngapha man. Iyangicinisa le weyeni. Yeah. Yeah. Yeah, umuntu right yabacinga labanye abantu, right nje. Unenhliziyo enhle. Ne upholile. Uzipholele. Oh, bathunana. Khangicalele bra. Wena ngathi indoni oyithandayo ngomuntu wakho? Uyambona mfethu. Uyambona. Yeah. Top notch. Top notch. Tozikhala kahle. Mfethu. Uyabona ukuthi nje siyafanelana phaya. Yeah. Uyabona. Mfethu. Ayikho into eningi engayisho. So ngifisa ukwazi kuwena mfethu ukuthi ungaya nje uyovakasha Eastern Cape mengasethi wazomvakashela mhlawumbe uDecember nje uhlale kubo bakwazi 100. 100. Sure kids. Wena sister ungaya yini kumjozi la eJozi uhlale kubo la bakwazi. Ayo ndingaya. Ndingaya. Umuntu omthembayo uyakucingela nyani ne? Kakhulu ndiyamthemba. Yeah. Uyakuphi imali? Yeah. Okay. Uyamopha? Sure. Hayi, into enhle le. Phela amantombazane manje ayike enye into ayifunayo. Ufuna imali ne? Yeah, hawu. Ngiyamnika. Uyazi ikhodi nje. Yeah. Ngiyamnika. Hlambazane nje. Yohlezi ikhalela ngemali Nkosi yami. And kumele uyinike. Ngoba ungayiniki nizocabana. Yabo ama relationship ekungenamali kodwa yatashanwa. Yeah, lapho ringa. Yaliwa bavele balwe. Yeah, athi yini le intoni le? Ngathi makeup. Athi sho. Athi ubani lo? Oh. Laba. Athi nibona ngathi lipstick lena. Vele ubone udaze kusho kanti muzoqhashisa. Ngisho vele kuthiwa yo ezisifebe bezithi ziyazama kumuntu wami kwasho yabo. Yeah. But umphethe kule. Sijahile ezazi uhlala endabeni. Okay, if it's konke siyenza la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby you switching phones for 60 seconds. Wena ugaya umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi angene on WhatsApp, Facebook, Instagram, check ukuthi wena njengoba nithandana akekho yini omunye umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe. Sister wena ngithi awunankinga ngoba uyamthemba umuntu wakhe and niyathandana kahle. Hayi akungxaki. Khonqaki. Hayi. Khona. Stressless. Yeah. Hayi. Wenza ngapha mfethu. Wenza ngapha. Okay. Manje ugqoka iReebok mangigqoka iReebok. Isano. Gqoka ama-Reebok. Abantu abaloyala bagqoka ama-Reebok. Yeah. Abantu abaloyal. Keep ifoni loyal. Keep ifoni. Nekama mazi phethwe uwe. Iphi yakho? 10 siyawuya bethunana. Zisa. Uthe uba igama lakho? Karabo. Hayi Karabo. 10 bra. So Karabo khangixelela. Ka ungafumani ukuba umuntu wakho uyakuchitela ungenza ntoni? Hayi thu. Angiqondi ikhona into eyenzakalayo so ngipholile mina ngaqhala. Uyakhala ne. Ebraka uthethe. Mfethu. Ka ungafumanisekisa ukuba umuntu wakho uyakuchitela wena ungenza ntoni? Ungenza ntoni? Hayi kungaphela. Ngaphela. Angivela ngithanda ukushiya umthekenwana. Yeah. Hayi angishiya umthekenwana. Especially futhi makuthi mhlambe necondom bebengayisebenzisi ayikavele kube worse. Yeah. Yo. True. Phambili ngecondom phambili. Aba understand labo ukuthi bazoqashuka. Ba understand qale ngobani? Phithi angimthembi nokabili ke kulokhu uyazi. Noma ungaqala ngami. Hayi ngiqale ngaleli qhawe. Iphe yakho la ile. Yeah. Ivule. Nathi. Mntanathi ibambe. 10 awunaqhala kodwa ngathi uyanqanqazela ngo. Nayi WhatsApp. Ngena la. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungiqelela. Xa kuvela igama lezinye ifebe apho ungiqelele ngoba ezo sifebe yizo ezobe zityiwa umuntu wakho. Uyandiva ukuba ndithini? Akuna next lapho. Hayi. Next lapho. All right, guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to tap the trendiest, type lapho uthi I love you. So yini uyithembe kangaka? Mina ngoba ngiyazazi ukuthi angichitha nje. Yayithola. Mina ngumchitha doctorate. Mina utheshwa. Phuma phela lapho. Delete account ne? Delete uthi sex.
umanisekise ukuba uyithetha nobani sex khona wena ngibhalela yena kuphela. oh nokuyicela kuye Yeah. sure right Namba yami mfana akho nix apha yazi. Iconics delete sis faka i-emojis zebrinjol pentshisi nalamanzi athi twatha ngathi aqhume etsheni aqhume impophomo Hayi kodwa makho nix apha hayi masihambe. Hey. hayi kungancami La singajahi man. delete lapho type uthi man wena yini sandla type delete lapho type uthi man ungiqalele ukuba kuvela bani Kuvela mina still. okay akunangxaki delete type uthi come outside sibone ukuba eziphi bitchikazi azikhipha usikhuphayo xa kuba zikhona thetha mfondini thetha Bra mina ngichithi. uyibambe nayo ibaleka Akho kwanto. akho kwanto uziva unjani unovuyo Yazazi. Saswa. uyayidlala iFacebook Yeah, ngiyayidlala. ngisekulo Uyabona ukuthi ngizithemba kangakanani othi yami. Uyazi nayo umalava. nayi ungene apha xa ndithi type utype apha xa kuvela igama la xa kuvela ukuba khona umuntu athetha naye undixelele xa kuba ithi no results undixelele xa iveza ama-100 undixelele injalo le way type up uba I love you uthe kukuphi kini la igoli Kahle ho. K1 shit K1. hayi K1 ikasila sikarango beso Yeah. nabo quest Hayi. Yazi dlala ixesha apha. Nick angithi vela ufune kwanto thathe yakho ke uyivule Uhlezi ukuthi senze lento le. Siyathembana mina nalo muntu. ngiyathandana futhi ne Too much. yeah mfethu wena wenza kahle ngikubonile ukuthi uyi-outside grand mina from ekuqaleni ngobona ngwase K1 ya ukubukwa amanye amakatsi bengingikuthembe scroll phela now sorry okay mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lamanye amagweja noma amanye amajita nje noma abanye obhodla indlala la umgodo ungixelele ngoba labo bantu ngibone bazobe uthi umuntu wakhe angizwe ukuthi ngiseni alright guys my name is King Ginger Cream de la Cream ngiyintwana nje yaseGingi Ndlovu bafethu eyavaya egoli yathi nje iyolungisa umhlaba we are on WhatsApp right now and we are about to type the trendis sisingasho qhaza sister utheni ne stress dinga ntoni Right, uthano unicengela. all right, guys, we're on WhatsApp right now and we're about to tap the trend. Tap up by say I love you. Ngicingela kwanto ngikubona ngathi uyaqhaqhazela then thuswa intoni abakushela wenza intoni xa kufika abafana bekushela As ay virtual. Less. okay delete lapha type uthi I miss you fake nje iheart ebomvu saqala ma stars la yeah magama lights angaqhathi thetha Yazi akho nix like uyasokola. ungawari I miss you ayona into etheni netataka ngathi uba I miss you umntana kokwenu thetha nto Ama-stars lawa ayanyanyisa lawa. Yini le? Sifundele mfethu igama ukuthi ubani lo athi I miss you kuye. Funda igama mfethu funda igama ubani lamanyalo ubani. Ubani Siphenathi? Ya. Wasekhaya ke lo. Ubani uSiphenathi? Ubani uSiphenathi? Ya. Awudelete lapho ku I miss you lo ka Siphenathi utype uthi sex sibone ukuba utata uSiphenathi akaveli na. Uba uSiphenathi ngiqaleni nokumupha nathi usiphe. Awusiphenathi. Awusiphe nathi. Iyavela lo mgodo. Mnandi kulomhlaba. Yeah. Usipanathi ngumuntu endibana naye ekhaya before nifike apha eJoburg. Hayi but the conversation buka ngathi fresh up. Kanthethe. Ani ngomuntu odeletayo nje mina. Sethi awuyeke ukubamba uyeka awuringi. Zithini kwenzakalani? Ha, kanti Wasekhaya lo muntu la. Owakini lo muntu lona njobe usho ukuthi wakini. cha uthi umuntu wakhe wasemakhaya. Umuntu wakasemakhaya. Yeah. Oh. Da Benji. uthe umuntu wakhe wasemakhaya and wafika kuqala kunawe. Oh. Uyabona la mashirts wani lawo?
masha afresh Yabo la ma-chats wanini? last week. Cha cellphone yami. Wawenza kanje? Why? Ngiyaqala ukuba ngumuntu wami wakudala. Before ndifike apha. Yes. Before ndidibane nawe. Yes, yamuzwa ukutshela iqiniso ukuthi umuntu aqale ukujola naye nje wena ubambisile. Wakudala. Wona ohlukana. Ewe. Njani nisathetha? Njani mfondini? Manje wayibo ngangitsheli ngaye. Yeah. Njani mfondini? Uze empilweni yami, nginikeza inhliziyo yami yonke bese makuceda uzongenza kanje. Into ngibonga ngayo le. Yeah? Cha, uyasho ukuthi impela. Hayi, awukahle mfethu. Kahle. Kahle. Eish. Awukhulumi. Kwenzakalani? Okay. Okay. Eh? Yeah, bengithetha naye so Yini likhulumayo? Nisendelani into ezinje? Nithembisana into eziso? Umuntu osho ngiyahlanya mina la inhloko. Ngiyahlanya mina. Ngiyahlanya mina. Ngikuthathe ngifake endlini yami, ngikwenzele yonke into bese wena uzoyenza lamasimba oyenzayo. Ngiyahlanya mina. Wena khuluma ungazothula lana. yazi nexesha ndingasamboni. Like bendidiwana naye. ngoDisemba ungagodukanga Nandigodukile ngoDisemba. ngakubethanga bethile nayasoba ngabethi Asakhona ikhuluma. Uthatha lento nyana yakho leyo uyinikeza abanye abafana engingabazi. cha lo mfana uye ongazi wena umuntu wakho omdala Mani wena mani. oh Awukahle mani. Yazi naye ungenxa yakho yazi. mina Vele kunjena ngoba uwe. awungazongisanyisa yayihlukana nesihlahla wena Awukwazi ukuthi uzoblame umfisha lo. ya Ngitshele ukuthi yini lena engibone efonini yakho. ya Okay, okay, ngizayithetha kinyani. ithethe Nanaye besikazithetha into yethu besiyiqhuba. ya Yazo nenhleko udeserve ukuthola impama wena. wena son wena sister mfethu uzokwenza njani ngalo njengoba ubona ukuthi uyakunyela usazoqhubeka ujole naye but awuthi yami wena ayikho into ongabe uyikwatela kangaka lo mjita lo umjita wakhe vele uyasho naye ukuthi vele lento bebeyiqhuba Wakhe mina shothi nguchero wakhe. no Utshero wakhe. wena ububambisile mfethu ngoba la egoli kodwa Manje awuyeke ukukhuluma amasimba nawe uyeke ukukhuluma into ongayazi. Awuyikhuluma into ongayazi. Ungibhekile kahle phakathi kwala maspects wagqokile. Ungibhekile. Kodwa that's why umuntu kufuneka kube ne-options nabani na. Like options. nisegoli hayi sister ujoyile my brother Option kabi right. ya ujoyile my brother Option kabi right. ya nahlala umuntu wa-350. sekubiza ngo350 awuthi amsu 350 wena uyakujwayela lo mtshela uthi asamfundo wena my brother ngoba lo kujwayela kabi and sister Hayi uzobona uba mawuthini ke. and wena sister benisebenzisa Kuyafuna. benisebenzisa ikhondomu nelo mkhulukudu wakho wasemakhaya usiphe nathi Uh-uh. oho Yazo ngiyanyanyiza wena. Yazi mangibheka mfethu ukuthi ngiphalaze ukuthi ngihlanze manje. awuthi yami mtshele manje uthi asamfuni Avela ngisamfuni. ngiyakusiza mina Ya inhle kahle vela ngisamfuni. ya Vaya. ya no wena engabe uyavaya lo yakujwayela thina swami Angithi yavaya uyale nami nyala ngiyakhona. ya Vaya. vaya ya sokuboleka ne-umbrella thina my brother unganethwa wena usaney'nkinga ey'ningi ya ukujwayela kabi lo mfethu ungachithi uyi-out egrand wena faka le-out ngaphansi sister mulokukhosela la eduze kwami awukhuza intombi yakho mfethu njalo i-ex yakho la ilokhu yangisondela asambe wena out yami Ungisokolise greeting na. musukuvala le-umbrella akuyona iwephoni yakho le socabana-ke uzobona la ngizokubhonya khona ngikushaya funa ukushaya hamba wena sister hamba hamba ngengisakuboleka ne-umbrella sister hamba yini usamfuna yini content sazozama ukuyilungisa njengoba umenze nje awumdeserve Sizokusenza nje ikhala ngomuntu ongekhoyo. hayi asambeni bafethu simiyeke thathe ne-umbrella kalokhuza na ya miyeke yo bashiye khona la yini indaba lokhu silandela ngizokutshela ngakuthi asihambe nawe yo King Ginger cream de la cream Naye lo mfu nje Uthetha ntoni? lapha intoni ufanele maro xa usekhaya uyakutya xa ugodukile hawu it's your boy King Ginger cream de la cream uyalila lapha ulilela umuntu osekhaya ulilela nomuntu apha uthi abadibani ufuna ukwenza isithembiso wena cinga lo mhlaba wakho
mhlabo wami, take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambe lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Ke mangandile? Andile komunye umfana nje mistake